akhe uyalwazi kancane kodwa ungakhona ukulikhuluma obusy. Mina ngathola ilumbo kumuntu wesifazane inyanga yangifakela ilumbo kumkami ethe ngiyomlapha ukumsusa isithunzi sokushonelwa uyise wengane. Okay, so ilumbo nalingangena kulompulelo akhuluma ngawo Ayanda. Ilumbo enye issue. Okay. But ayihlobene nalokho esikhuluma namhlanje lokho kweqiwayo. Ilumbo enye into umphulela enye into abantu ababili abehlukene. Oh okay. So kwi situation yakhe ekanje ngoba ngiyamuzwa sechaza nane story sonke usolana nomelaphi wendabuko. No, into angayenza ukuthi azama ukusondelana nokwelapha wendabuko. Esimeni sokwelashwa lelo lumbo ngoba lapha yena kufanele ngimbuze ukuthi ilumbo lakhe luhlobo luni. Khona ilumbo alithatha bukhoma, khona ilumbo alithatha ngephupho, kukhona izinto enjalo nje kwehlukene ukwenza kwakhona. Inhlobo yelumbo lakho engazibo. Inyanga yathatha isitho sayo sangasese yasigcoba umuthi yafaka esithweni somkami wesitho sangasese kuye. Emva kwaloko kweza kimi ngavuvuka izinso ngagcina senginenyoka esiswini. Emva kwaloko namanje ngisigoga esingatheni ngicela le ndaba ukuthi ngisacela eke ningisize bahlonishwa. Ngihlezi ngifonela la eGagasini. Hayi ngiyaqala ukuluzwa impela Makeba unalwazi ngoludaba. Mancane amathuba ukushuthi ngoba ngiyacanthi uma ngabe ethi inyanga mhlawumbe uyazi ukuthi yipi leyo nyanga leyo kodwa akuthi makuphela uhlelo and then sithatha ama numbers uzoshare ama numbers Makeba then bese uyokhuluma ke naye. Yeah ngangcono ukuthi abo yakwazi ukuthi akathi kungithinta. Okay. No sizomxhuma nathi. Yes. Bona abelaphi ikhona ibody ebabhekayo ukuthi basebenza ngendlela nabanga reportwa kuyona nekwazi nokuthi immediate kuma matters aswefana nje. Yes there are sohlaza bakhona. Ukuthi nje kuphela indisahlupha into yethu noma sekuhulumeni wethu thina bebala wentandeni kodwa akuselikhuni basi recognize senama difficulties anzulu basi recognize. Conversation ethe namhlanje sikhuluma ngomeqo umpulela izinto ezenziwayo njengendlela yokuthakatha kumbe izinto zakho zingahambi kahle. So this is what we are talking about. Mhlambe conversation ifica seyiphakathi siqale ngama signs akhona and then I even asked you question yokuthi lento ngayigwema yini. And then Makeba was uthi no so maswenzekile kufanele ukuthi kulashwe mawulashwe umuntu ongezokudlala ngawe. Ngithatha uSenzo Zwide from Embombolo. Sabona Senzo? Ngibingelele Alex, ngibingelele na uSithule Sikandaba. Yebo baba. Yebo Senzo. Umbuzo wami I don't know if it relates to itopic namhlanje but it goes with indaba yokuthi uphe umuntu imali and then ahambe ayosebenza emva kwalokho ubona imali indlela esihamba ngayo. I wanted to know